eGoli namhlanje Sunday fanele ngiphindele emuva ngoba ngilana nje ngikhuphukele nina bafowethu nonke ngokuza ubuhlungu ngishiya imisebenzi eminingi ekhaya nabantu bakhala ekhaya njengoba ngingazi ukuthi ngudokotela kodwa ngokukhathazeka kwabantu eSouth Africa ngikwazi ukuyishalela lento ngoba ekugcineni ngiyabona izochitha igazi kufa abantu besilo sengingathi-ke ake ngiyithole le ndoda okuthiwa uOwendlovu ke mina sengikhulumile naye uOwendlovu manje uOwendlovu uyangichazela ngendaba yeSong of the Year ngoba abantu bavotile nathi sivotile and kukhishwa imali eyinkulu abantu bevota khona bavote ngisho nango-10,000 manje lokho manje ngahle kuthiwa imiphumela isaphumi noma abantu makufanele kuhlukane unyaka abantu abasajabuli ekubeni bevotile iy'mali zabo beyikhiphile zisemavotini mase kuthiwa kulinde uFebruary into yaninde uFebruary ngoba uFebruary mangahle kuthiwa leli cala kuyahlehla ngagcina sekuwu-10 years iy'mali zabantu zingabuyile manje sengikhulumile no-Owen ngoba lento lena ngenzela ukuthi naye u-Owen engagcilazeki u-Owen sazi ukuthi ubani umisele nto siqondane nalowo muntu lowo ngoba hhayi ngoba silwa no-SABC noma silwa nokhozi ngiya-understand ukuthi ukhozi lunenyoni isayinyayo ngangazi ukuthi kwakuleto zulu kodwa manje makuthi nathi sizinyoni yiyo lento ebuya sithi ayingikhuphukisa hayi ngoba ngixabane nabaholi bakhona nabaphathi be-SABC ngilelo amalungelo abantu yabo amalungelo abantu bani ozokhuluma mangasakhulumi thina ngoba makufanele sikhulume thina bese nina nisinikeze i-support ukuze kwazi ukuthi zonke izinto zizolunga nangu uOwendlovu ngithi awuzongichazela namhlanje ngihlelile eGoli ngize kuwena ngqo ngoba manje ngifuna uphume kulento ngoba kuze ungagcilazeki uNdlovu ugcilazwe nangabantu futhi ugcilazwe yimi ngifuna uyikhiphe lento utshenizwe ngoba abantu bakhungathekile akekho umuntu oneqiniso lokuphumela obala ngale ndaba yeSong of the Year Ndlovu khuluma uprofessor uSecond usefikile eduze wakho ndoda awuchazele izwe ngale nto. Ngiyabonga professor, ngiyabonga dokotela ngiqale ngithanda ukuxolisa kubo bonke abalandeli bokhozi ne-SABC jikelele nalabo abavotile. Kwakungasinto seyami ukuthi ngibambe umphakathi nge-31 kodwa kwase kuunyaka wesithathu ngo-2017 ukhozi lantshontsha amavoti wami ngo-2018 laphinda futhi lenza same thing ngokwesithathu ke manje yingakho ngithe angulibambe lo daba luzokwazi ukuthi lenze ngendlela kahle. Okwesibili into enza ukuthi ngibambe ama-results enkantolo kwakuwukuthi ngezwa kuthiwa abaculi abeze ukuthola lutho ngokuyila ngamangala-ke ukuthi umculi uma engawina wena mahhala ukudlala ngabaculi ngoba phela yibo esibayuzayo ukuthi bavote thina siyayenza imali ngokuvota ngabaculi kodwa-ke manje uma bengeze ukuthola lutho kusho ukuthi le mali yabo so kwangiphatha kabi-ke lokho. Okwesithathu futhi ngathi la mavoti lawa kumele a-audithwe ngoba phela ukwazi ukukhipha amavoti enga-audithwe kulo nyaka nje ukhozi lithe umculi akeze ukuthola lutho u-150,000 uhambase nemoto futhi le ngangiyikhipha ngonyaka odlule abazi ukuyithola. Yikho-ke ekungiphathe kabi ngoba angizange ukuzodlala ngabaculi ngangizo-empara abaculi. So-ke ubaba u-3 seconds ungifonele engithethisa-ke ukuthi-ke mina ngenze kanjani ukuthi ngibambe umphumela. Ngiyaxolisa baba angikubambanga ngenhloso. Yingakho-ke le ntombazane ithe mayivela lo sisi lona wase-SABC engangisayine na-contract unada wotshela othe i-SABC iyimisele ukuthi ixoxisane eceleni. Uma sengibuza-ke ubaba u-3 seconds ukuthi ndoda ngeke siyilinde thina inkantolo yangeyi-15 ngoba i-SABC isikhulumile yathi lolu daba aniliqedele eceleni uthini wena. Ngiceda ukutshela-ke wonke-ke umuntu ovotile nabaculi abavotelwe ukuthi ngiyavuma nami ngithi-ke asihlangane siliqede lolu daba ngaphandle kwenkantolo. Ngithi ama-results awakhishwe ekupheleni kwenyanga kaJanuwari yona lesikuye singalindi into endeyinde eyinkantolo. Mana-ke Ndlovu mina ngokubona kwami bengibona ukuphela kwenyanga kuJanuwari kukude yini ama-results singawatholi ngeyi-15 ebese nawe uyasichazela ukuthi kahle kahle wena abantu unensizwa lapha ku-SABC ofanele manje ngoba usuvumile kumina ukuthi singakhuluma ngaphandle nakuleli viki imoto bengayithola abantu into oyisong of the Year. Uyena abantu manje lona usevimbile ukuthi kuze kuyiwe lapha enkantolo kuFebruary ekubeni iy'mali zabantu ibhajiwe iy'mali awuchazi uchazele izwe. Inkontreka engenayo engayisayina ngo-2016 ngayisayina nalo sisi okuthiwa unada wotshela empeleni sayivuselela ngo-2018 naye aya futhi enkantolo i-affidavit eye-Michael On Productions isayinwe yimi Owendlovu kwase ukuthi i-SABC yasayina nguye lo sisi unada wotshela. Yithi sobabili-ke sesivumelene ukuthi ngoba yithi esifakene enkantolo asiphume-ke enkantolo ngaphandle
kukhona kubhongoza lo ophethe SABC ekuthiwa ke uMadoda Mxakwe uye ke osevalini uthena ngeke wakhipha ama results kufuneke yonkantolo thina si ready nangazi 15 lezo eyishoyo babu 3 seconds ngiyavuma ukuthi si ready angaphuma ama results ngazi 15 kodwa ke ubaba ubhongoza yena uthi akaye enkantolo angazi ke enkantolo siyofunani ngoba le contract yami yaphenywa ngo-2017 kuphenywe wonke ama-contract kwathola ukuthi ayikho into wrong ngayo ingakho-ke ukudlala ukuya enkantolo ngoba ukubambezela nje imali zabantu ukuze kuphela unyaka ngoba masingafika enkantolo futhi luhlehla udaba siyoze sibonane ngonyaka ozayo njengendaba kamakati we-Vodacom mina-ke ngithi-ke thina nalo sisinada watshela nimbonile ekhuluma e-TV nami ningibonile ngikhuluma ku-television si-ready ukukhipha ama-results anytime kuyo le nyanga ubhongoza ke uthi yena ke uye enkantolo ubaba uMadoda Mxakwe oyi-CEO yase-SABC kusho ukuthi ke manje umhlaba wonke kawusabanjwa ngayimi size phakathi usebanje ke uMadoda Mxakwe kuyinsizo engakanani lezi imali zonke lezi ayibambile nelezi imali zalamavoti abantu ngoba ibanjiwe laphana kuyinsizo engakanani lona ungavele ekuthothi useyinkinga kubeni lento kufanele silungise lento kuphela kuchitheke imali zabantu lento lena kuchitheke imali zabantu yabona nje ngoba ngisikhulela ngolesini uLesihlanu yisabathi namhlanje isonto leli bengifuna ukuhamba nedate besinqumo ngikwazi ukuthi abantu bekwazi ukukhuleka ngoba manje sengimumele lo mhla ka-15 ngicela kube ubhayikadini ukuthi ilungiswe lento eceleni ngoba manje kuzothuthuka bese kulimala abantu kuhambe kwenziwa amamashi uvalo lento esingayifunda e-South Africa ngoba kugcina sekulimala iy'nto zomphakathi yikho ngithi mina ngiyacela lo mphathi lo nomshoyo ngoba ngifuna ngisho kumazi kahle kahle ukuthi ubani ngoba ngiyabona ukuthi lento ukuxhaphaza ngoba singabantu abakanjani angifuni ukusebenzisa ucwasa kodwa sengiyibonile lento ukuthi thina abantu abasuka kaZulu sikwangathi thina kahle kahle asinayo ingqondo kanti amandla sinawo kuphela sifuna inhlonipho lento engiyizelela kuwena ndoda ngize nenhlonipho ngomthetho bekufanele kuzifi ifike ivale zonke lezi zitrathi lapha eGoli igoli lincane kabi nethini ngoba mina ngizolwela abantu lapha amalungelo abantu bangibasiza ngibaphilisa umuntu mayeqoliwe uzoba ne-stress umuntu ngoba waqolwa imali mina ngisamsizi ngalutho yipho sengithangeke ngifikele kuwena kuqala ngaze ngigqilazule ngile eKwaZulu Natal ngigqilazula eGoli cha professor ngiyaxolisa ngingagqilazwa mina umuntu okumele agqilazwe niyamazi kusuka manje anginazi imali mina zokuyivikela ngiyamazi ubaba uprofessor 3 seconds udokotela uhlonishwa kakhulu emhlabeni ingakho mina ngithi sengiyayikhipha into ngakimi ngimele nje u-SABC sisayine yonke into sikhiphe imphumela ngaphambi kokuphela kwenyanga ayikho into esengibambile izweli phakathi le muntu enikeza uyinikeza abantu oyinikeza umculo wini ukhozi no-SABC abakhiphanga moto kulonyaka abakhiphanga mali 150,000 mina ngithi kulo mculo ozowina ngizoyikhipha imoto engizoyinikeza ubaba u3 seconds engixolisa ngayo emphakathini ikhiyeke zalo mculo owinile uzoyithola eseyithola lapha ke ubaba u3 seconds angifuni ukuphela into engekho ngicabanga ukuthi bafowethu umhlaba wonke uyabuka sekhulumela uzovekhipha kulento ngiyayicela kusaphotheni ukuthi ngoba lento engiyenzayo angizenzeli mina ngenzela isizwe futhi ngivikela ukuthi kungachitheki igazi abantu besilo belahlekelwe iy'mali zabo beqolwe ngenzela futhi kungashiwo ukuthi thina mhlawumbe sisuka ngoba kaZulu asiyanga esikoleni mhlawumbe singamabhinga warawara lokho-ke ngeke kuze kusize ngoba sisazoncenga ngisazobamba umhlangano lapha sisayincenga lento ngoba khona ukugqilaza kusazogqilazeka ma engaphumi nje le moto ne-song of the year mthaka 15 idate bengeke ngibuyele ekhaya idate ngingayilandile nje ukuthi nje ake kushaya umhla ka-15 sekuzwakele ngizozama ukuyohlala phansi nabo bonke abantu nababalandeli babaculi sikhulume le ndaba ngicabanga ukuthi yonke into izohamba kahle ngibonge kakhulu ukuthi ngihloniphe noma bengingakuthole ezingweni ngiyazi nawe usuyasaba kulezi nabantu bakhuluma into abayithandayo kwezokuxhumana kodwa ngoba usuyikhiphile kule nto siyezwa futhi kuthiwa nalo mfana uyade bambe le nto wakwakhathi kodwa manje ngiyamangala mase ngizwa futhi wena usuyikhipha le nto usuyibeka isicacela ngisho izwe lonke ngibonge kakhulu-ke bafowethu uTila ngicela ukumkhipha naye nkosi yami akenze lutho uTila into ibebanjwe yimi engafaka ngingedwa futhi nginga-influensanga muntu ngale izathu ebengiyibekile professor ya ngoba ngizwile abantu bathi manje uDJ Nkira usesheshisa uDisemba ufuna
ne-Valentine uzoyisheshisa, kusho ukuthi ne-Good Friday uzoyisheshisa. Hhayi, bayachaza bafowethu ukuthi hhayi kuyamkhipha uNdlovu kule nto ngoba bengisazophenya zonke lezo zinto lezo bese ngikwazi ukuthi ngithi ngihleli nani lapho ekhaya, nini lapho emakhaya, ngibone ukuthi-ke umphakathi siyawusukumela, umphakathi siyawusebenzela,